ubheka ngamehlo abomvu umdlalo ophakathi kwamaqembu amakhulu i-Kaizer Chiefs kanye namamelodi Sundowns. Mbukeli ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zemi kanje. Ubheka ngamehlo okhozi umdlalo we-Carling Black Label Knockout Quarterfinals ophakathi kwamaqembu asematheni eNingizimu Afrika yonke ophakathi kwe-Kaizer Chiefs kanye namamelodi Sundowns. Mbukeli uzokhumbula ukuthi la maqembu amabili enze kahle kakhulu emidlalweni yawo eyedlule. Mamelodi Sundowns yona inelebula Golden Arrows ngamagoli 5-0 emidlalweni obukule mpelasonto eyedlule ngomgqibelo, kanti yona i-Kaizer Chiefs ke yona inelebula iSuperSport United ngamagoli 4-0. Wembukeli kanti i-fixture yama-quarterfinals ye-Black Label Knockout yona imi kanje. IMoromo Gallant yona izobhekana neStellenbosch, ebese kuba i-TX Galaxy yona ibhekane neMagesi FC, i-Kaizer Chiefs ibhekane nemamelodi Sundowns, kanti i-Richards Bay yona izobhekana ne-Cape Town City. Wembukela ama-date ale midlalo asezokhishwa ngokuhamba kwesikhathi. Mbukeli bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuva lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.